Uyafuna ukubona impilo yakho ishintsha, uyabhida, amathenda walungi, ibhizinisi liyawa, ibandla ligcwale, uyagembula noma uzama iforex. Thola impelesi yemali manje kaBabu Dokotela. Ubone umahluko ngokusheshsha. Sishayela ucingo 063 689 8922 noma 082 459 1816. uBabu Dokotela usebenzele eThekwini futhi akaphumi, akadayisi umshwalense. Siyabingelela Babu Dokotela babuyisizwe bojalo mfana namuhla nje ekhohleni umzulu amancinci sangisol futhi angixolisi. Namhlanje sibonga kakhulu ithuba nithena lithatha ukuthi nibe abantu abakhetha wonke ama channel partners subscribe kuBabu Dokotela. Beningakwazi ukuthi nithi unsubscribe so that ningabona ama video kodwa nisa subscribe kuBabu Dokotela kuzo zonke izithombe ezidlule kuzona, but we are still hanging on kuBabu Dokotela. Babu Dokotela do celebrate look supported kakhulu. Babu Dokotela namhlanje siphethe topic yethu ethi Iphasika Lifikile. Iphasika Lifikile libaluleke kakhulu, singapretend as if asilazi noma silibone, but we do concern about iphasika lifikile. Babu Dokotela babesizojolo mfana omhle ngisungule umsebenzi okulapha abantu ngendlela ezahlukahlukene, but njengamanje ngimema abantu ngithi mina umuntu umefuna ukuthi sike ngimqaqele into zakhe akeze no 4200 sizomfaka esifuthweni. Sinesifutho lana esinaso kuBabu Dokotela, awuhambi la yonke into yenziwa la kumina, nginesifutho la enginaso whereby okhuluma zonke izinto uthi uma uphuma esifuthweni same time isikhumba sakho sathothombela, isikhumba sakho sashisa and mase siyacaba. Sisashisa senjalo mase siyacaba ngoba sibona abantu abaningi bezanywa ngento eziningi, ngoba nako lokho ukucaba umuntu emephumisa uthothi umuntu kade ogezwa lena uyabuya sekufuze ukuthi intabama usaqa no mfaka esifuthweni manje uqede lapho umcabe ngalento ade awulalela. Ngithi mina mfaka esifuthweni manje umuntu uma uqede lento obade umfutha ngayo phinde umcabe ngayo same time. Le umcaba yamafutha le kade umcaba ngayo kade umfutha ngayo yamanzi, yona lento ade ikhuluma siyithatha kade isebenza siyithatha apply back emzimbeni wakho. Isifutho leso engisakhile engicela ukuthi wena obona kufithiza nje yonke into yenzayo iyafithiza, hayi woza kuBabu Dokotela ngizofika ngikufaka esifuthweni, umama ubaba kuyafana, ngizofika ngikufaka esifuthweni. Uma ngiqeda ngikufaka inhlanga zakho, kuneyinhlanga zesifutho ezesifutho kuphela zomuntu nje ufuna ukuvula into zakhe, umuntu othi nje ufuna ukuthi kwenzeke. Uma ehamba imncintiswana wina, angikusho lokho, uma edlala ogambling awina. Njengamanje nathi sinowethu umncintiswana esifuna nawe ukuthi uwine, ongeke uwine ulesimo okusona ngoba uyabona ukuthi you never win anything. Njengamanje siphethe into esibizwa ukuthi global profit. I-global profit sithi abantu abathenge umdonso kuBabu Dokotela by far, but mebethenga umdonso 4200 bazowuthenga imali abayifake eFNB, not a Standard Bank, not a Capitec, in order to qualify for a competition. Awukwazi ukwenza ngenye indlela in order to win. Njenganama ngidlala ilotho angikwazi ukuyiwina ngayidlalanga. Angidlali Hollywood angikwazi ukuyiwina ngidlalanga. Engisho noma ngingayidlala eHollywood but angikwazi ukuthenga ithikithi lelotho ngoba ngifuna ukudlala eHollywood. Akuzokwenza. Engisho ukuthi nawe ke uma ufuna usikwakhela umsebenzi, ufuna ukuwina kuBabu Dokotela, sikwakhele iglobal profit. Ku global profit umdonso wemali uzowina, one person is winning. Uwina ifridge, uwina istove eso4 hot plate. Kodwa imali yakhona uyenza ngo-FNB. I repeat, FNB. Musu thumele i-proof of payment lapho umusu usho ukuthi ufuna ungena kwi-competition, thereafter kuzobe so automatically sikufaka ke sikunika ke enye i-portal, enye number yozongena ngayo kusungena ke ku-competition, ngoba lento engifuna ukuthi iwina it's already yours. Njengamanje angikusho lokho, I don't beg anyone to win. Even one person kumina wenele. One person wenele ukuthi nje uma engene kwi-portal lengapha enze ngendlela right, that person will win. Simple as that. Ngoba asikwazi ukuwinisa omunye umuntu sinomuntu ayedongenela i-competition, meaning that automatically kuwina yena. Lezi zinto lezi sizenza ngamabomu ukuthi kube khona umuntu esine confirmation ukuthi uzowina if enze into right. uBabu Dokotela ufana ukuhleja khehlela umlungu umzulu amancinyisi. Nami ngikubona ukubalekile ukuthi engikufunayo ngihambile ngayiswazini ngokulandela into esibizwa ukuthi isilanzalanza. Isilanzalanza esomuntu owenza izinto, esomuntu oyazi imali, esomuntu ophunyelwe izimali, esomuntu about to retire, umuntu ofuna ukwenza iloan amese thatha into enkulu. Ngiphethe isilanzalanza, into ezokwenza izinto zakho zenzeka. Uphatha u30,000 rand and mase kuzokwenzela. Uma uzolanda isilanzalanza ke sa 30,000 kunebhande ofuna ukunqwaze la, uphathe isithombe sakho uqala kodwa esifuthweni.
ubuye esifuthweni kwenziwe lento ulale ebusuku ngiphinde ngikuthathe ngithi awuzile ukuzolala eseThekwini la ngikuthathe ebusuku sengokufaka lento le ekufuze ukuthi ngikufake yona ngo12 ebusuku abantu laba abathi babudokotela I want to acquire serious deals ngifuna ama-tender awu 10 million ngifuna i-favor and prosperity yonke indlela ngayo yonke indlela I want to see myself having umuzo one-swimming pool I want to see myself nginomuzo onama-sensor and alarms and cameras awukwazi ukwenza lokho uhlala emva kwendlu and I want to see my child ifunde ey'koleni ey'phezulu la ingane ezoba ne-support esikoleni ngayo yonke indlela awukwazi ukuthi ngabuye emsebenzini ukhathele uphinde wenzisa ingane homework thina siney'ngane thina ezithi meyiqeda zenziswa into i-after school whereby zenziswa khona ama-homework iqeda ukwenza homework kuthiwa ingane ihambe yodlala imuya kwena ingane ikwezile ukudlala yenza yonke into eza homework wena umzali uzoqhubeka kuba umzali ngisho ukuthi nasi silanzalanza bakithi angikuvezele isilanzalanza sisona isithwalo into eyisilanda mali into ozosebenza ngayo kuphela into eyisilanda mali isilanda umsebenzi yonke into oyifunayo uzoyithola kwisilandalanda Babu Dokotela babu sizibojaba mfana muhle jacket umzulu amancinisa ngesoli futhi angixolisa nginabantu engizobathuma ukuthi mebese bethatha umsebenzi silanzalanza sibadedele silabahambe beyikhasino yabona ke uma usunesilanzalanza sekungakwazi ukudedela ngekhasino kodwa uma ufika ekhasino ngicela ungenzele ifavor kunemshini engifuna uyibheke thola umshini number 18 udlale wona umshini number 81 udlale umshini number 27 udlale wona umshini number 72 udlale wona leyo mshini leyo number 54 ngicela ungidlalele lona number 55 ngicela ungidlalele lo mshini leyo ine code esiyilandelayo that we are about to win if uthola yona umshini number 100 ungale ngudlala ngeke uzowina khohla 200 ngeke uzowina 300 ngeke uzowina ngenhlanhla ngebhadi nenhlanhla lawo mshini loyo ungaze uthole anginayo choice kusansithi ungawuthola yini but akuwonke amakhasana nomshini umshini o666 number khona 666 lo machine ubaleka kakhulu don't leave that machine do not leave that machine when you play that machine njengoba kunika isilanzalanza ngikunikela into enjengalena ngifuna nana ukuthi ke abantu abaningi bathi babudokotela siyakuzama ukugembula kodwa kwenzeki ziningi into ezingabanga ukuthi zingenzeki kunomuntu wakini oloke umphupha nisemakhaya kunomuntu wakini njalo umphupha kuhlatshiwe kunomuntu wakini umphupha la efike la wona nisebenzela khona kunomuntu umphupha njalo umphupha engazuthi niyasebenza niyalima no iyagejima njalo ngizokwakhela ukhamba lo khamba uzolikhanyisela amakhandlela awu3 abofu lo khamba lolu uzolifaka u1 lo khamba lolu uzolifaka inyongo ekukho emhlophe lo khamba lolu uzoliphehla uliphehla uma usuliphuza amagwebu alo kathathu amakhandlela awu3 amagwebu uzophuza kawu3 lo khamba uzolenza njalo umulala for 3 days ukuthi usenze ebusuku noma usenze emini kuyafana kodwa before ulala uzoqala wenze lo khamba lolu ukhamba lesidalwa sakho lesi ukhamba lokuvala lento lokuphupha usendaweni wadlula kusona yini wena ungaphuphi usevarsity uphuphe njalo useprimary meaning that you are not progressing we are de-escalating Babu Dokotela babu sizibojaba ufana umhleja khehla ngeke ngifone nanti khehla nginekhehla lengifuna ulifonela umkhulumanzini ngizwe ukuthi ngiyalithola yini uma singamtholi ke futhi naye ke kobe ke ishayile Baba uManzini sizomthola usendaweni yaseStenga endaweni esibiza ukuthi sezamani Township eDanel inamba ka Baba uManzini ithi 0825322427 siyabingelela obingelela Babu Dokotela baba wesizwe bawujabulile ngicela ungikhulumise nobaba uManzini ezamani Township eDanel eStenga ukhuluma naye baba Manzini ziningi into esesikhulume ngazo unyaka oqala njena manje silungisela uvuthondaba zikulu into ezenzekayo abantu bafuna ukufika kumkhulu Manzini yini mebefika bazoyilindela kuwena mkhulu
baba sizolindela ukuthi yini umuntu usizanalo ngoba kahle kahle empilweni kulesi sikhathi manje ufuna umuntu ajulukele ukuthi lolu size nginalo ngaphandle ukuthi ngisukume ngiye kuBaba uZungu angizokwazi ukusizakala kodwa manje ngasukuma ngaya kuZungu ngizosizakala noma kanjani ozofika asha athi izitolo zami zimile imoto zami zimile ubunyanga bami bumile ubufundisi bumile ubuthandazi bumile abuhambi bengidumile kodwa manje akusafiki ngisho umuntu oyedwa ilokho esifanele njengamanje sithi umuntu akasondele mangabe enosizo olunjalo hlushwa amadlozi akulungi lutho ngenxa yamadlozi asondele silungisa into enjalo. Kunabantu abazofuna ukwazi njengoba kwesiya ephasikeni umkhulu uzobe khona yini iziphi insuku ongatholakala ngazo kunomuntu ofuna ukuzothatha into ezinkulu in terms of indawo zokulala indawo zokuhlala na awayekho mhlawumbe amakotisha aqashisayo lapho noma ukwenza kanjani noma iparking yakhe enkulu umuntu uyakwazi ukulala emotweni yakhe. Asikwazi ukulala emotweni la egcikeni sina indawo yokulala bayalala abantu njengabantu asuke beze kuthina siphinde futhi sibe nayo indawo eyihotel esibalalisa kulona ihotel labantu elala ekhaya osuke ezinto ezinkulu uyahlaliswa akhokhelwe ithina yonke into ezisoyithina adle kithi. Kunabantu abazofuna ukuzwazi ngephasika ke ukhona noma uzobe ungekho mhlawumbe uhambile eGood udlela eMpumalanga noma uyobuse Eastern Cape. Usukela Friday Saturday Sunday angisebenzi nje mase uGood Friday ngoze ngiqale Monday after Friday. Ukushutha abantu abakudingayo abeze manje kungaze kufike isikhathi sama holiday akaGood. Bangafika manje before ulokhu uGood Friday ngoba ngoGood Friday ngizobe ngingekho ngizobe ngisesontweni. Okay bazokuthola kwephi number mkhulu abantu abakudingayo? 082 53 22 427. Siyabonga kakhulu bonga Babu Dokotela siyathobeka. Sibonga kakhulu bese nobaba uManzini kukhangisa ngomsebenzi akwenzayo siyabonga. Babu Dokotela bakwesizwe ojabulela uthi madoda kaNkulunkulu iphasika lifikile. Kunezinto ozidingayo njengomuntu osephasikeni owazi ukuthi wawe iphasika ngidinga ukuthi udinga ukuthi sikusebenze ukuthi ube nayo into okuhlolela abantu. But ungahloli lokuhlola kwengane, kuhlola kwamavukane. Hlola udlule kulento yamajerikho. Amajerikho akude kakhulu ekuhloleni. Kodwa ngithi namhlanje nginikeza nene ithuba ukuthi ngizothatha abantu abawu5. Ngiyakusho lo ngizothatha abantu abawu5 engizobafaka lento emzimbeni. Lento mengikufaka yona into enhle ayizona isithwala, kodwa yinto yokubona into ingakenzeki. Yinto yokubona ukuthi umuntu yini kanti embangela icancer emathumbini. Yinto yokubona umuntu ukuthi emsebenzini inform yakhe yanti yasetshenziswa ubani. Njengoba namhlanje sebenzele emuva njengenjalo. Ayikho into eyiprogress kuyena. Ngifuna ukuthi ngikufakele leyo nto le. Ngifuna ukwakhela isandla sakho saka left saka right ukuthi umuntu omthinte ngaso asinde awungezi ukuthi ngithini. Ngifuna ukwakhela umuno wakho number 4 ukuthi umuntu omkhombe ngayo lo muntu into oyikhulumile phezulu kwempilo yakhe iyenzeke. Angifuni umuntu ubamba ama-wallet abantu ojike futhi abantu bangabi nemali. Ngizokukhandela into mina othi umuthinti wallet womuntu le mtshele lo wallet isiyohlezi nemali ubusuku nemini impumalanga ntshonalanga imali izoqhaphela izohlezi. Abantu abathi mebeza kuwena njengoba kuyiphasika beze yosizakala ndoda kaNkulunkulu. Ngifuna ukukufakela into ozoyigqiba lapha esontweni. Kungaba inkukhu, kungaba uxhamu, kungaba ikhadla lenkulumo. Siyifake lapha le nto lena. Lento izoletha abantu ngayo yonke indlela. Engisho ukuthi amandla abantu abanawo ngaphandle are acquired, are sourced. Engisho ukuthi now it's your turn to absorb those third powers. Because bonke abantu baphethe into yabo but abakutshela bahamba phi ohleze bekwensilimi kodwa bangitshela ukuthi uBabu Dokotela yakutshela iphasika lifikile futhi ngosahlehlisa inkinga obhekene nazo ebandleni lakho sikushaya isikhathi usiziphelele ukuhlakazeka nokungezwani kwabazalwane bakho kuphelile ukuxabana kwama-elders ekhuluma kabi ngegama lakho namhlanje uzokuqedela ngoba kunento esithi mesikunika yona esiqeda ngayo uBabu Dokotela babuyisizwe bawujabula umfana namuhla nje akhethe umzolo amancane sangiso futhi ngixolisa ngithi mina iphasika lifikile siyabonga. Uyafuna ukubona impilo yakho ishintsha, uyabhida, amathenda walungi, ibhizinisi liyawa, ibandla ligcwale, uyagembula noma uzama iforex. Thola impelesi yemali manje kaBabu Dokotela. Ubone umahluko ngokusheshsha. Sishayela ucingo 063 689 8922 noma 082 459 1816. uBabu Dokotela usebenzele eThekwini futhi akaphumi akadayisa umshwalense.